kumnandi. Haleluya. Bazalwane, ikhulu lendaba yokushumayela into enzibenifuni ukuthi sinomuntu osiyalile wathi hambani nishumayele. Uma sekufika isikhathi lapho kuthiwa hlalani, uyabona ukuthi kuyaphambana. Bese bethu Petro uma kuthiwa abayeke ukukhuluma ngegama likaJesu bathi shoni kuthi ubani simele kumlalela abantu noNkulunkulu. So njengabantwana bakaNkulunkulu sinaleyo obligation. Kade ngifunda izwi lenkosi kukhona iportion la ezwini lenkosi ngesikhathi uJesu eseqala ukuvula incwadi lezo ezibhaliwe ekhuluma ngokuthi ingelosi yesihlanu yathi wayesesondele lithi iBhayibheli wayese emkhombisa i-altar. Lapho i-altar nabantu abahlezi lapho i-altar bebuza nombuzo wodwa bethi koze kube nini Nkosi? Koze kube nini uphindisele igazi lethu? Koze kube nini? Lithi iBhayibheli uFuna osekuthiwa abaphathiswa iy'ngubo ezinto ezimhlophe bagqoke. Lithi-ke uma sebegqokisiwe lezi ngubo ezimhlophe kwasekuthiwa bekezelani, hlalani, bekezelani. Kukhona abanye abezayo abazodinga babulawe njengani. Uma bona bengakafiki bekezelani. Ngayindlela leli vangeli esilamukele bazalwane labizwa uJesu ukuthi ayohlatshwa nabantu bonke abalandele kuleso simo babebulawe. uPawulo wabhala incwadi eningi la wayengomunye wababulali bamakholwa. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kubulawa uStifane bemkhanda ngamatshe kade fakaza ngamandla kaNkulunkulu. uPawulo babebeke kuye iy'ngubo zabo laba babekhanda uStifane ngamatshe nangabehlangana nonyazi eBakedamase wayesafuna amaKrestu abantu baleyo ndlela ngoba sehlukene namasono siwuhlobo lwendlela engaqondakali. Ingakho baze bahlabelele osikhakhane nabahlobo abanye bathi abantu bayabangana. Nikona bazalwane babangaliswa
emphakathini wabo kuzophuma abaningi abanamandla abazogijimisa le ndaba. Ivangeli lesiliphethe bazalwane liyafelwa. Udingeka phansi ukuphila kwakho njengoba kusho uJesu ethi umuntu endithanda makazidele. Ayikho enye indlela, uyabeka ubeke phansi ukuphila bese kuvela isandla sasezulwini. Haleluya. Into ebalulekile bazalwane iqondene nemfihlakalo. Lithe iBhayibheli uma lichaza uncwadi kaDanyeli nencwadi yeSamulo, lizofika isikhathi lapho abangcwele bezonqotshwa khona. Amakholwa ezobahlulwa khona. Enqotshwa isitha. Uma lisho njalo izwi leNkosi, kusho ukuthi mina engikholwayo qikekelani ukuthi ningabi kuleyo ngxenye eqothwa futhi iBhayibheli bazoqothwa ngoba amagama abo azange alotshwe encwadini yokuphila selokhu wasekelizwe. Into eyenza baqothwe yilolo hlobo olunamagama angazange alotshwe. Kusho ukuthi nina nilotshiwe nohlobo olungaqothwa. Ingakho lithi iBhayibheli abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwabanini bazalwane. Ngiyafisa ukuchaza nje ukuthanda ukuphila kwakho lendlela ngeke yakho. Uma uzolandela uJesu ubantu abahlakaniphile bathi abantu awubhalile kanti ubhalile impela yibona ngifika lezo ndakeni ngizoshumayela abantu babona isithutha ukuthi phela kantoni sasiphukuphuku lesiya silibe lulandela iy'nkomo yasemzini yabantu kube iy'nkomo eningi emzini yabantu ngelusa emzini engihlala kuwo kubuye futhi kuthi kugaya umbila kunetshe eligaya kanje kudinge mina ngigcwalisa umbila ethini khona amathini lawa angisababona namabhakede we-20 litre ngilayisha umbila khona ngiyogaya ngigaye uqhakaze qala umbila uqhakaze mase kuqhakazile ngiphinde ngilibophe ngibophe umshini phinde futhi ngifake ngigaye ngikuphe kuzoyidla ngiyeke ukusebenza ngingaxoshwanga ngaphelelwanga umsebenzi ngoba ngizwe uJesu ekubiza ethi bayakupha abantu. Haleluya. Ivangeli lidinga abantu abathi noma kubizani kodwa yena ngomlandela
athi umuntu othanda uyise nonina ngaphezu kwami, othanda abantwana bakhe ngaphezu kwami akakhohlwa akamfanele. Uma uzolandela uJesu uyadela. Ngikhumbule ingane uNkulunkulu akuse ngayo ngesikhathi beyishonela unina ngiye kusebenza ikhaya endlebeni zami ikhaya ithi umama ushonile, ubaba uye kusebenza, angazi uzoba yini. Kwadinga kube sengathi akuzwanga ngoba ngizwe iphimbo lomuntu othi bayabhubha abantu, bayafa bafele ezonweni. Kwadinga lo wami ngingamuzwa, ngizwe iphimbo elimbizela phambili ukuthi aqhubeke ye uJesu. Uma wazalwane mfutho uNkulunkulu ayedela, azikho izinto zalelizwe ezidinga zibambe ngoba zingi izinto zokukhuphuka nazo. Zonke izinto ziyasala, imizi emihle kulezi nsuku kukhona lento efikile isalile nje. Ngiyakhohlwa kodwa into ebalulekile wena ohlangene negama likaJesu, zidele abantu abamaphupho uJesu ethembele, zidele fakaza ngoJesu, ungasabi ukuthi kuzokwenzekani. Ngenhlanhla ngimi phambi ufakazi ukuthi umuntu uyaphila ngaphandle kwamaphilisi nemijovo nazo zonke izinto zodokotela, ngoba odokotela bazobona inyanga njengenyanga zesizulu, umehluko ukuthi inyanga zephepha. Uma wena ubeka ithemba lakho kubo usukuhluma uNkulunkulu. Nabo odokotela uma baba nenkinga bagijimela egameni likaJesu. Ngenye indlela bayazi ukuthi ikhambi uJesu, kodwa-ke bayasebenza ukuze bathole imali, benze abakwazi ukwenza ngalendlela abafunde ngayo. Kodwa iqiniso linye ukuthi inyanga enkulu ikhona phakathi kwethu, igama layo uJesu. Umuthathele uphephile. Ngiyacela bazalwane, thathani isinqumo sokuthi nisondele kuJesu. Lesi sikhathi esiphila kuso siyadimanda ukuthi ubani omi ngakuwe. Nini nisho njalo lesi ube ngakithi, umujele kule ngakithi, uNkulunkulu engakithi ubani ukamelana nathi, akube njalo. Ima ngakuye nayami ngakuwe, ayikho into ezomelana nawe. Ngiyaqinisa mina bazalwane ukuthi umufa ejwayele iBhayibheli uJesu wakuchitha. Isilungu sithi he abolished death, he destroyed death, he nullified death. Yenza umufa kube yize, kuchithiwe, ayidingike nalimkhona lokhu ngokuthi ngizofa, angizofa. Uma ngayinakekeli kwenze njani? Akekho umuntu wafa ungayinakekeli ngamatheliseni Jesu. Leli Bhayibheli uma ulahlekelwe ukuphila kwakho ngenxa yakho ukuzuzile. Kodwa uma wena ufuna ukuzuza ukuphila kwakho uyalahlekelwa yini? Uma-ke bazalwane sikholwe, asikholwe izinto ngolokhu ngilisho njalo. John 8:51, uma umuntu egcina izwi lami akasoze abone ukufa
Angishaya Ukhohlwe. Izofa. Kanti babengitshela abantu ukushumayela ivangeli. Sokuba namahlanu. Kanti ngingitshela. Kodwa into engiyakutshela sokugcwabali enhlazathi. Ngishumayela izwi lenkosi ithi inkosi ifunda lelizwi. Lelibisi zona ngamagama ngifunda. Nathi ngiphakathi. Wayeseshilo umuntu wathi yazona amahlanu. Sokugqiba kanye nalokuqithwa ngibade ngabazi hamba nabantu besifazane kwakungumama uNamini noma uSibiya nabazalwane basengwebini angazi umuvula ngimina ngenze indoda efikile ngaphandle kwamadoda la ekhaya engofike khona yathi isundwa uNkulunkulu wangena kwenye indoda yakho yathi ubize ngegama yini ubize ngegama yini angabanye abantu bathengisa ngevangeli benzela khona bamukeleke imali Shumayela eseshilo ngokuthi ubize ngegama kodwa ngabona ukuthi indaba le ithi kuyidela haleluya yafisa bazonazo lete khona lokubeni lekuthiwa icorona noma ngabe ukhofane noma yini ke thina sasenze ucorona imoto eyithelwayo kodwa ke nami lona ungagijela ikhona lento engibazalwane siyayibuka njengoba usho kwezenkosi lithi sobona siyayibuka siyababona abantu khona nabanye abazalwane esinakanyela nabo iy'hlobo zakhona ugula oyedwa umegula noyedwa unodade wabababili o-ade sebekhulile unodade wabababili bayake bomsiza logulayo wafika nedlula khona umeqeda umngcwatshwa babeshona belandelana labinsuku ilandelana ngoba ikhona le kodwa-ke wena okholwayo nikodwazana wenojani bambisisa awudingi udayiseke evangeli lesi sikhathi sidinga abantu abazoyidela Esakhuleni chapter 6 lena ekhuluma ngalabo abagqokiswe ezimhlophe kodwa bekezela kulingomadlala kulindenani abenzayo noma bafaka yiphi indlela yezwakala kodwa abenzayo uma engakapheleliswa bekezelayo lithi babeba sebembathiswe ezimhlophe umusibonele ngaphesheya encwadini elandela chapter 7 lithi iBhayibheli ukhona wabuza ethi obani laba abaphethe ezimhlophe wathi nomunye angazi wena waziwe esethi hayi laba abaphethe ezimhlophe babaphuma emhlabeni baphuma osisini olukhulu nikhona bazalwane kodwa banqobile ngegazi lewulu uthatha ukuphila kwakho ubeke Jesu benze isiqiniseko sokuthi awesatshiswa awesaba into ebalulekile akulahle umkhulu ngoba yona edonsa lezi zinto kulahle inkazabane izolo lona bekhuluma-ke intombazane lusuka manje ukhuluma nge-social media abanye banalela inkonzo kuyona social media bayisebenzisa kahle kodwa abanye kuyona social media benza zona lezi zinto kade yiphuza ngoba kuya ngokuthi into uyenzayo ngibona abazalwane kuya ngokuthi yini uyisebenzisa kanjani kodwa abazalwane esingahlanganyeli nabo bangakufonela babumadlala siyabonga ngenkonzo ezenzayo sesiphila kuzo kulesi sikhathi kuvalile bayasizakala ezinye bayithola kuyona Facebook omunye yini YouTube omunye yiwethu kukhuzwa la into wathi bayithola zitholakala yonke indawo
uJesu akasilekelela sisize obana bakusaba ukuthwala ngeke baphakamise ngiyabisaba ukuthwala abakusabi ngabaphakamisa awubekwilalela uma umdlalo waselapha Jesu mvuse mamule mvuse akathoki mamudlalo wasengisho la kithi mina Hallelujah. Akufanele khona nesabelima zabake ngoba kwakhiphi. Okay, mfundisi ngicela ukuthi ubafundele lokho lokulisho. Lokulisho kwakhiphi. Ufirst Timothy chapter chapter bakuyavota yikho le nto. Funda again First Timothy. Kodwa incwadi kaTimothy. Likwakhithi kusho. Akaphakamisa usethulile. Yikho kwesaba kanaka. Kodwa incwadi kaTimothy yona. Incwadi kaTimothy ngeke ngitshele ukuthi ibani wafuna izinto eBhayibhelini. Leli class alipass. Leli class alipass. Misibheka leli class alipass. Kwakhona ufanele noma usikhakhane lapha nodokotela. Uyena. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 1 verse 10. Chapter 1 verse 10, 2 Timothy. Timothy's B. Verse number 10. 10. Kakudlulisele ngoba lokho ngizolo ukuthi ngithembe ukufa kwaChristu kodwa nginika ngivezi. Bafundele mfundisi. Incwadi kaTimotheyu wesibili isahluko sokuqala uverse 10. Kepha osubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu. Verse 8. Ngalokho ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu nangami isiboshwa sayo. Ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu Jesu nangoPawulu. Yebo. Kodwa hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu. Hlanganyela ukuhluphekela ivangeli ngamandla kabani? kaNkulunkulu. Yebo. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Madlala wasenze njani? Wasisindisa. Wasisindisa leli gama elithi ukusindisa liphethe izinto ezintathu. Lisho ukusindiswa ekuguleni, lisho ukusindiswa ezinhluphekeni, lisho ukusindiswa lokukhululeka wabo emhlabeni ukukhululekile ezulwini. Owasisindisa yebo. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Wasibiza ngobizo njani? Ngobizo olungcwele. Yebo. Kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa. Yebo. Esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho izikhathi. Yebo. Kepha usubonakalisiwe manje ubonakalisiwe nini? Manje. Yebo. Ngokubonakala komsindisi wethu uKristu Jesu. Yes. Owachitha ukufa. Owachitha ukufa. Kanti ukufa kwenziwa njani? Kwachithwa. Pawulo ngosabelani liyachithwa. Yini nigodole nesabi njani? Wakuchitha ukufa ngani mfundisi? Waletha ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. Waletha ekuphileni. Ekukhanyeni. Waletha ekukhanyeni. He brought into light. Life
and immortality. Uma mortal yafa. Mase mshaka I am or immortality. Kusho ukuthi lokwesibili sekusuliwe. Awusafi. Waletha ukuphila nokungafi. Kuthi la kutholiwe ngesixhosa mathiwa kungagubi. Akathi ngizwa kahle. uJesu usilethele emhlabeni ukuphila nani bazalwane nokungafi. Asho Nokungafi. ishoni bo Nokungafi. ngendlela ukukholwa awuhlangene nokufa. Awuhlangene nethuna ngenhlabeni unamakholelo namanga umthethweni. Ithuna se nikothiwe uJesu uyamila. Nikothiwe yebo nikothiwe ngesikhathi evuke ethuneni ethi nivukile mlentoke bakholwayo. iBhayibhile encwadini kaMathewu chapter 27:3 lithi iBhayibhile ababekade befile uJesu engakafiki behlezi bebukana nalabanye abalahliwe bona besephileni obuphakade. Lithi iBhayibhile bavuka ngesikhathi uJesu evuka balandela uJesu. Lithi iBhayibhile babonakala kwabaningi. Kushintshwa indawo yokulala ngoba bonke abantu uJesu engakaye ethulele uphutha le ndoda uthulele zokufa nezehayitesi babehlezi ndawonye bebukana njengendaba yeselelesi noLazaro laba bebonana khona. Kodwa uJesu wayishintsha indawo ubevuka uthi esigebengwini esiphenduka esiphambanweni ngalesi ungubulali sekufika uJesu uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise ngapha. Kwadinga bonke laba bantu ababemlindele uJesu yabona ngento kwaba ushaya ngifunda intero awunkosi ndiyafunda le iBhayibhile kodwa ngifuna ngini bazima benze njani bavuke oDavide nabo bonke abapostoli abapostoli abaprofethi abanabo bonke iNoki bonke abaqala belindile badinga bashintshe indawo yokuhlala bavuke belandela inkosi eyizibulo nabavukile. Angakethi iBhayibhile study vula Matthew 27 lesonto lapho ngiyaliyeka ngoba lesonto lapho kodwa phela kusho njalo ubani uJuda uthi ngiyakukhumbuza noma kade sikwazi khulisa wakuphasikazana kuze sikhumbuzane. Funda lapho amafesi asemzini ngani kungishinda ngakho 51-52 lapho mfundisi Matthew 27. lalela iklebe ifunde nani maBhayibheli funda mfundisi. Verse 51. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili. Yebo. Kusukela phezulu kuze kufike phansi. Yebo. Umhlaba wazamazama. Yebo. Amadwala aqhekezeka. Yebo. Amathuna avuleka. Amathuna enzenjani? Avuleka. Yebo qhubeka. Imizimba eminingi yabangcwele. Ngifuna niqonde imizimba eminingi yabangcwele ababelala uJesu engakafiki. Yezwa kahle. Elindile le high kwathi ngishintshe iposition yokuhlala. Sesifike sekomithu. Okay, imizimba eminingi yabangcwele benze kanjani? Imizimba
Imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka baphuma emathuneni hayi ababefile ababenjani ababelele ngoba asihlangene thina nokufa yile siyenzayo senze njani siyalala bese beshaya ithuli babakuze asifuna esilokushona ithulo lakho bese esenele umuntu bese siyahlabelela kancane Imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Abantu bakushintshwa i-residence sebeya eparadise bojoyina isigebengu esiphenduka esiphambanweni ujesu ethe namuhla hayi uthi namuhla ujesu usayethuneni kusho ukuthi isigebengu mbulala udoti was the first person wangena eparadise wawungena nojesu ngoba ekuvuleka amehlo wathi mina ngila ngenxa yezono zami kodwa lo ulikhomba ujesu akenzanga lutho ukuthi abe wasethi inkosi umufike embusweni wakho umkhumbule ujesu wathi ngeke ngikhumbule ngalezi nsuku wathi namhlanje uma ukholwa namhlanje lithi iBhayibheli ulivulile ufike wangena empilweni ayisasa umuntu ayihlanganyisa nojesu manje lithi iBhayibheli usephumile kufeni ngoba ukufa imikhuba yabantu abangakholwa uniphilisile nani benifile ngezikhambeko nangezono ngesaluphile ezonweni ukufile uma
uma kufika uJesu ekhipha kuzo usodlulile mfethu ngizesithatha nonyama lekwethu yabona kwethu la ingane zozithula amaqanda Xwaya umuntu odlulile mfethu angikwesabi ngempela thathe ngixoxele nakancane futhi ngeke kuze kumsuku kuzo kwangisufa ngisemusha bathi uzule kufunjani uthe uJesu uma thina silandela izwi lakhe ekhuluma kuSolomon kodwa izilekwe exole ekhuluma kuSolomon ethi ngoba uqelanga ukufa kwezitha zakho awuqelanga nobude bethu kodwa uqele nje ukuthi ukwazi ukwahlukanisa okuhle nokubi wahlule ngendlela right wathi ngizokunika nezinto mayiphelanga ngizokunika ingcebo bese qhubeka athi ngikunike zonke lezinto mayiphelanga bese ethi uma-ke ulalela izwi njengoyihlo uDavide ngiyokwandisela nikhona bazalwane into eyenza insuku zande ukuthi ulalela uJesu ukuthi uthini ngoba uyuzileza agcinele emhlabeni bekhuluma nawe esudodwakho uzokugcinela alisho njalo iBhayibheli lithi iBhayibheli nginezinsimiyane ezivande izafana lithi iBhayibheli ngayilungisa ngayinisela ngakhipha amatshe ngenza yonke into ngayitshala ngase ngilindela ukuthi ithele uthi-ke uma ingatheli imoshelani mhlabathi uthi idinge inqubo yezwakala idinge kunjani inqubo ngoba ayitheli njengoba ngifakazela kini ukuthi kwadinga ngidecide ukuthi ngiyethuleni eli nangeni imoto eli noma ngidecide ukulalela ngikwazi ukuphila ingibeke nje ushoti nje la inkosi ithi is-either uqhubeka nemali yakho yaselaboratory engangiyithola imali bazalwane lapho engangiyithola usebenza 15 hours usuku olulodwa unama-hours lawa-normal 7 hours wakhona besiba ne-overtime ngangangiyititilizi mani yangitshela inkosi ukuthi ngigebula ngempilo yami yonifuna bofakaza ngani ngitshela abantu ngoJesu mina ngithanda imali kunayo yathi ngivusa phansi ngangivusa othulini la ngangibaqhuza khona ngizama ukuthi ngingafi ephumule lohlala ngaphakathi wase kwakhona umuntu ongenayo endaweni yami wathembisa inkosi iqondo wami wawuzwa ethi inkosi sengizokulalela inkosi sengizokwenza intando yakho uma eqeda lokho ngaphaphama kuloko kukhuleka kwami ngathola ukuthi ngijuluke ngimanzi tete ngangisiza udokotela ubheka sikhakhane angitshela ukuthi ngangiphethwe yini ngiyebona afukela ngathola ukuthi ngiyakhakhazela ngangikhumbula kwakade lethi igazi lomuntu okwi-intensive care unit yabo uxakekile ufuna analyze amagesi yabo akhe ngikwazi ukubuyisela udokotela i-report mina ngalana ngiyakhuza igazi lomuntu usehlale naphaya lihlale ngikuza kwenzeka immediate ngifake unyama ngithatha i-specimen leso kunesi sifakwe ku-ayisi nesitsha sakhona kasikade ngifana nomnyango ngangini ngavuka lapho ngikhakhazela ngakhumbuka kanti kule ngalithola ukuthi igazi lomuntu lilele eceleni u-ayisi nawo ulelele eceleni usiyancibilika ngami ngothatha u-ayisi ngawubusela ngathatha ngokufaka efrijini ngiyashiselwa ngikwazi ukusebenza ngahamba ngaya efrijini lethu sasibuya khona izinto zenu ngizama ukuyipholisa
nokubili enginako mangifika lapha ehlala esikolweni ngezwa izwi likhuluma lendlebeni lithi namhlanje ungathathi isinqumo ekuseni utholakale emoshwari angikwazi lokhu emoshwari novela kufuna ukwenza into efunwa yinkosi. That is why ukubona ngiqhuba iy'nkomo zabantu uma inkosi ingibizela ngiqhuba iy'nkomo zabantu kuze ngithole ipleti lokudla kodwa kufanele Nkosi yakulekelela ngathatha isinqumo ngalolo suku ngelokhu ngikuyela lapho ngathatha isinqumo ngafonela abangiphethe ngabatshela ukuthi ngiyayeka kusebenza ebusuku uma ngingekona lokho ngiyaresign emsebenzini ngasebengitshela ukuthi akufunela bazongirelieve ekuseni babethu bezofika Sunday kodwa Saturday bazosebenza ngoba Sunday ngicela oyedwa yolala mina ngikwazi ukuya nalokuhlanya kwami abengazi ukuthi ngiphambene ikhaya ukukholwa ungaphambene ikhaya ungakafiki khona musi ukholwa soba ungakafiki udinga ukufanele umfundisi lo wakho ngaphambili endlela ukuthi bekizindaba ngayo umfundisi wami bekuthi masekwenziwe ngilo number 1 mafala ngihlabelele nokuthi ngiyelele lutho luphambene yona konke ngikuthanda ukubheka ngenxa khale fakazi ishikozo bafakazi abakhohlwe bese kufakazi bemthini ngitshela abantu sesaba bathi hey wena ufakazi kabi usuthi ngidani wakazi ngigcwalela amandla sezulwini haleluya bafunda izwi ubusuphathile lo phansi abonakala kwabaningi akithi bese njalo abantu bangena usini baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele. Lalela bangena emzini onjani sisukuthazela ukuthi bafikiselelezi lapha uJesu ayithe namhlanje wabona balandela uJesu evumini ukuthi umuntu uzofika lapha ukubulala okezwe ngazikabani ungasandwe bekuzizelela ukuthi bazalwane lapha yana siyakhona sekukhona-ke nababakhona izwakala baningi-ke laba elikhuluma ngabo lencwadi yesampulu chapter 7 noma chapter 6 elithi iBhayibheli bathi boze kube nini behleze altar boze kube nini boze ungaphindiseli igazi leli kuthiwa no angeke sifake esimhlophe elithi iBhayibheli esimhlophe uniform emhlophe imisebenzi elungileyo yabangcwele uniform esoyibukalani ingaba singeyitatazeli yabona bayithemba abanye namhlanje bayifaka thina siyithengile sikhipha unyawo phansi imisebenzi so imphathiswa ngalelo niko ingube bese bebuza abantu sengimashiba izohlala bezimu uJesu wasenaza zeni madoda haleluya abantu ukuphila kwabo babizo bekhulu yabona lemibandla yesibulo bazalwane libizo ngokugrim funa noma lekothi bakuthi page bavele basho ukuthi kufanele umfundisi wakhona ukuzimananga leyo page Dr. Khatini kodwa ngiyajabula ukuthi nawe ube khona silandele le ndaba engabonwa abantu nikona bazalwane singalandeli engabonwa abantu into enkulu abantu ababona haleluya ngiyabuyeleke ngale mfundisi lapha kade sithethe khona ku2 Timothy chapter 1 verse number 10 ngoba singaqedi he abolished death waqitha ukufa angifuna ukuhamba nani nalokusaba ngizofa uma ngingasanitize ngizofa mina isifonyo lesifake ngithekisini
futhi uma sibeshaya umthetho ukuthi ufuna ngithola uphawu lokuphika iChristu uma ngizothenga isinkwa ngoyena ngoba basimodela nje abanye basiprepare ukuthi uma ngabe sesinikwa uphawu lokuphika iChristu ukuthi kusasezana ngizobulawa indlala ngcono wona kumele ngimphike uJesu ba thina njengabantu bakaNkulunkulu asimphike uJesu funda ngifundise lapha. Verse 9, owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho izikhathi kepha osubonakalisiwe manje. Lalela nomusa sawuphiwa before the foundation of the earth izisekelo zomhlaba zingakabikhona nezikhathi. Yebo. Ngokubonakala komsindisi wethu Kristu Jesu owachitha ukufa. Imani bazalwane, nina banake baphethe amplified version. Ni bantu mabaphethe isiLungu, mabaqala ukuthi mina phela ngithi wachitha ukufa. Wachitha ukufa. Ngifuna la kuphume nisho ngithi ukufa kunjani? Wakuchitha esimlandelayo. Amen. Sifa. Ngeza sokubhabhatiswa nje. Kusho njalo, ukubhabhatiswa kusho njalo. Umuntu uhlangane nebhabhatiswa uhlangane ukufa kaJesu, ukufa kanye noKristu. Ingakho kubalulekile wonke umuntu okwelika igama likaJesu abhabhatiswe, hayi ukuthi sakuphela isiphongweni. Nami nginako ngenziwa nakulemanzi. Futhi isitifiketi leso bengakaze ngisilahle namanje. Umama angitholela sona esithi ngina 3 months ngasiwa umfundisi wayongiba bathisa ngize ngithi mangifunda iBhayibheli lithi babathisa ukukholwayo kodwa umama wathatha mina ngikhala ukuthi sesekubona nentshebe lena esizobabathisa ngikhale kakhulu abavela bashikiba igama lithi okholwayo bathi hayi akholwayo amikhali ngani kanti ngidinga umuntu ophendukile umuntu okholwayo yezwa kana ngicela isilungu njalo bamloyi isilungu mfethu nikele umbhobho nendawo lapho umbhobho uba umloyi akasho isilungu lalela bazana akusizi ukuthi ngigijime ngiye phambili nina nixakekile nisele nenkinga sizothi sihlukana nebazana nazi ukuphila usala lapha eplazini kuphela sesisela ukuphila ngihamba nayo uverse 8 iqhelisa kancane manje khali iqhelisa kancane. Do not blush or be ashamed then. It is that purpose and grace which he now made known and fully disclosed and made real to us. Through the appearing of our Savior Jesus Christ, who annulled death, and made it of no effect. And brought life and immortality. That is immunity from eternal death. To light through the gospel.
Ngiyabonga walethwa ekukhanyeni ngevangeli. ngifuna nilokubele ngokufundele la. Funda. waletha ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli. Lena sishumayelayo iyona eletha ukuphila nokungafa. Understand? Amen. Lena nyamukela ivangeli ilona eletha wena ngenxa ulamukele awusahlangene nokufa. Umusonda safile. Usonda nje ukhafile. Kodwa uma seshumayela ivangeli washintsha iposition yokuma. Sungene ekhanyeni. Hlukene nokufa. Urujesu ake kumlandelayo ulohambe kumnyameni. Haleluya. Okay. Sesiyaqeda. Nixole. Funa kushobele nje ngokusolo kwami ilanga ngihlalise la kuze ngishaya uphephe ebusuku. Abafoni laba bantu esuka nabo ne. Bathi hey nkosikazi wami bamadlana kamoyanga. Ngimthethe inkonzo zakhe ubese. Ngicela bazabanike sikuthumele encwadini kaDuteronomy chapter 8 bese ke siyathandaza. Angisezuba mude kuwe. Inkosi lokho bekubekile nje ukuthi ngidlulisela kini ukuthi nazi ukuthi asihlangene nokufa. Ningakusatshiswa ngalutho bakhonana nokufa. Ningesabi. uJesu wethu nje waqoqa ukufa wasinika ukuphila. Wakuchitha. Version engiyithande ilena ethi he abolished death. Bese kubeka ngisho lawa mazathulo bomloyi. He annulled death. He made it of no effect. He destroyed death. So if death is destroyed, asinangini. Sibonge inkosi. Asihlangene nokufa. Kale kufunda nje lezi zinsuku incwadi kaHosea chapter 13 no 14 la kukhona khona sekubuzwe kuthiwa ufa lothu udosi lwakho ukunqoba wakho ngoba inkosi esilandelayo iyona ephethe izintulelo zokufanele zihayidini. Ngicela ke silalela ke labazali ngicela ukufunda ngokusheshsha ngizocela ukuyifundela la yonke iminyaka chapter 8 yonke iminyaka engiyala ngayo namuhla ngiyakuyigcina niyenze ukuba niphile nande ningene ulidla izwe uJehova athungela oyise. Uma nigcina imiyalo nikuba niphile njengoba uJesu othe ukugcina izwe lakhe ngiyakubona ukufana phakathi. Wayikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akholile ngayo le minyaka engama-45 ukuba akuthobise, akuvivinye, azi okusenhlizweni yakho. Uma uyakuyigcina imiyalo yakhe noma cha. Uma uhlangana nesilingo sisuke sizo-check ukuthi uzoyigcina na uyavivinywa. Wakuthobisa, wakulambisa, wakupha ukudla imali ukungalazi, babengalazi futhi oyisho, ukuba akwazise ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa, kepha ngakho konke okuphuma emlonyeni kaJehova. Yikho umuntu aphila ngakho. Ngeyindlela izwi leli yilowo lokuphila liwudokotela omkhulu. Odokotela balandela uJesu benza ukulapha lokho kwakwenza uJesu, kodwa izwi likaNkulunkulu liwudokotela kangakanani? Greatest daughter of nature izwi likaNkulunkulu. Bese liqhubeka verse 6 wayigcina imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho uhambe ezindleleni zakhe umesaba
ezizulu eziphuphumayo zigodini nasey'ntabeni, izwe likakolweni nelebhalo nelemivini nelemikhiwane nelamaphomegrenati, izwe lemiqumo enamafutha nelezinyosi, izwe lapho uyakudla khona isinkwa kungekho ukuswela. Bakuta batento awakuta batento ngabona ukuthi bazibaxakeka abantu ukuswela akazibokezwe kahle baluthi kodwa kukhona into ebiyimfihlakalo nje enhlizweni yami ukuthi iveko liqinisekisile ukuthi lapho abantwana bakho uNkulunkulu behlangana khona wenza nendlela yokuvikela nikwazi ukuthenga isinkwa esitolo. Lalelani, wanokuletha imthandazo niyiletha neplazini nisuka la eqhudu niza la athi thina sisesenta leNewcastle nedadi nefryhead neqhudu sisesenta yakhona lemthandazo lokuliza la nizozila ukudla kukhuleka nithi yewona ebiye nindaweni inkazimulo yakhona yahlala kule ndawo. Yenza noma sibuka izinto siyikhomba lekude nathi sinabo abantu abalambayo la kodwa igama likaJesu lenza bahlala phansi banganyakazi. Ngale-ke eNewcastle ney'tolo eziphakathi kwabantu zathi kodwa-ke mina nginenza edolobheni Flyhead emine Newcastle la ngingakhona. Hayi sifike kuJesu akazibokezwa kahle ukuze sikwazi ngabo abantu bathembaphi kodwa isandla sikaNkulunkulu sayibiyela into ngenxa yokukhuleko yenu yayibiyela inkosi nasemnabhithi nje kuthinteke lezi ziseceleni nikhona bazalwane